Lotjhani noke. Yebo. Ibizo lami ngingumnumzana Masemula. Ngimfundisi wesiNdebele. Namhlanje sizoba nesifundo sesiNdebele. Isihloko sethu isabizwana. Lapha ke sizokuqala namhlanje sizokuqala ihlathululo yesabizwana ukobana isabizwana siyini. Siqale nemihlobo emithathu yesabizwana. Isabizwana sinemihlobo eminingi kodwana namhlanje siyokuqala imihlobo emithathu. Siyokuqala isabizwana sokukhomba, isabizwana samambala kanye nesabizwana sokubala. Lapho-ke siyokuqala ihlathululo yokubana izabizwana lezi zonke ziyini, kodwa siqale nembonelo ukobana isabizwana ngasinye isibonelo saso sinjani. Ehlangothini lehlathululo yesabizwana, isabizwana sinehlathululo yakade kanye nehlathululo yamva nje. Esizokwenza-ke kukobana sizoqala inhlathululo zombili. Sizoqala ihlathululo yakade godi siqale nehlathululo yamva nje. Kukhona engifuna ukunitshengisa khona. Angazi bona niyayibona i-presentation? Iye, siyayibona. I-PowerPoint. Yes, siyayibona. Ya, lapha ke siyokhuluma ngesabizwana esokuqala ukubana isabizwana siyini. Yini isabizwana? Kuqakatheke khulu ukubana ngaphambi kobana sikhulume ngesabizwana siqale nembonelo zesabizwana. Kuqakathekile ukubana sazi ukuthi isabizwana leso sona siyini. Lokha nasikhuluma ngesabizwana sikhuluma ngegama elijamela ihloko yomutjho emtjhweni, lokha ihloko yomutjho itjhiyiwe. Le-ke ihlathululo yakade. Ekadeni bekuthiwa isabizwana ligama elijamela ihloko yomutjho emtjhweni lokha ihloko yomutjho nayitjhiyiwe. Okuqakathekileko ukuthi ihloko yomutjho nayitjhiyiwe kufanele siyazi ukobana ihloko yomutjho leyo begade kuyini, ukobana sikwazi ukuthi sijamiselela ngasiphi isabizwana. Qala nasi isibonelo esinaso. UDuka uvuke ngesamarimarima wayokuzuma. Lapha ihloko yomutjho yethu nguDuka. UDuka lo ngikho lokhu esikubiza ukobana yihloko yomutjho. Isibonelo sesibili, yena uvuke ngesamarimarima wayokuzuma. Okutjhejekako-ke la ukobana uDuka loya ngombana besele simazi begodu ayihloko yomutjho simtjhugululile nofana ujamelelwe nguyena. Uyena lo ngilokhu esikubiza ukobana isabizwana. Kungakho ihlathululo yokuthoma kuthiwa isabizwana kuligama elijamela ihloko yomutjho emutjhweni lokha ihloko yomutjho nayitjhiyiwe. Kodwana iqakathekileko ukobana ihloko yomutjho nayitjhiyiwe begodu sele siyazi ukobana ihloko yomutjho ngiyiphi kilomutjho esikhuluma ngakho. Angazi bona ihlala kuhle na. Lokha nawunombuzo ungasaba ne, uphakamisa isandla bese ubuze. Ngizokujamisa isifundo phakathi bese ngikuhlathululele la ungazwisisi khona. Angazi bona ukhona unombuzo ukufikela nje. Awa. No. Alright, singaragela phambili. Siqala ihlathululo yesibili yesabizwana. Ihlathululo yesibili ekuyihlathululo efike emva nje ngemva kwamarhubhululo. Kuthiwa isabizwana ligama elisitlhadlhulo emtjhweni. Lingasetjenziswa ukumadanisa, ukugandelela kanye nokujamela ibizo emtjhweni. Ngokungafani nehlathululo yakade, ihlathululo yakade bekuthiwa isabizwana ligama elijamela ibizo emtjhweni. Kodwana ngemva kwamarhubhululo kwafumaneka ukobana isabizwana umsebenzi wawo akusikujamela ibizo kwaphela emtjhweni. Uyafumana isabizwana lapha simadanisa khona, uyafumana isabizwana lapha sigandelela khona. Kodwana lehlathululo ayikathomi ukusetjenziswa kangako. Ihlathululo esadzimelele kiyo ihlathululo le ekuthiwa isabizwana ligama elijamela ihloko yomutjho emtjhweni. Ngibone bona kuqakathekile ukobana siveze nehlathululo yamva nje ukobana ukuragela phambili soke sikwazi ukuzwisisa ukobana isabizwana asijameli ihloko yomutjho kwaphela. Uyafumana la isabizwana simadanisa khona nofana sigandelela ibizo emtjhweni. Nanzi iimbonelo ezimbili. Isibonelo sokuthoma, Ngesalokha sisebenzisa isabizwana ukumadanisa emtjhweni. Nasi isibonelo, inengi labesana lidlala ibholo, kodwana yena uSuhla uyazivilaphela. Uyafumana ukobana emtjhweni wakho uSuhla lo asisenaye emtjhweni olandelako, ngombana sesiyamazi ukobana uSuhla ngubani nofana ibizo elisemtjhweni ngubani, uyabona? Bese lapha nasimadanisa khona nofana sithi compare ngelimi lesenu, inengi labesana lidlala ibholo, kodwana yena uSuhla uyazivilaphela. Siyabona lapho bonyana isabizwana uyena usetjenziselwe ukumadanisa uSuhla kanye nengi labesana, akakasebenziselwa ukujamela ibizo kwaphela emtjhweni. Kungakho sithi isabizwana uyafumana lisebenza njengegama lesitlhadlhulu, ufumane lapha limadanisa khona emtjhweni. Nasi isibonelo sesibili lapha isabizwana sisetjenziswa ukugandelela. Ngibo labo abesana abalelesako. Lapha igama esiligandelelako ligama nanti abesana. Siligandelela ngesabizwana ulabo. Lesi sisibiza bonyana sisabizwana sokukhomba, kodwana sizokungenelela emhlobeni yezabizwana nasiragela phambili. Ngibo labo abesana abalelesako. Kungakho-ke ufumana ukubana ehlathululweni yamva nje kuthiwa isabizwana akusilo igama elijamela ibizo kwaphela emtjhweni, kodwana uyafumana isabizwana sisetjenziselwa ukumadanisa kanye nokugandelela emtjhweni. Kodwana-ke ezingeni lemfundo ze-high school ngile ihlathululo esiyisebenzisako ukobana isabizwana liligama elijamela ihloko yomutjho emtjhweni lokha ihloko yomutjho nayitjhiyiwe. Lapha-ke besiqala ihlathululo yesabizwana, siqala inhlathululo embili, ihlathululo yamva nje nehlathululo yakade. Njenganje siyongenela emhlobweni emithathu yezabizwana esiyokhuluma ngayo namhlanje. Izabizwana esiyokhuluma ngazo, siyokuthoma sikhulume ngesabizwana samambala. Akhe siqale ukobana isabizwana samambala siyini. Lokha nasikhuluma ngesabizwana samambala, sikhuluma ngegama elisitlhadlhulu sebizo emtjhweni. Lingasetshenziselwa ukumadanisa, ukugandelela kanye nokujamela ibizo emtjhweni, njengoba bese sivezile ukobana isabizwana asisajameli kwaphela ibizo emtjhweni, kodwana sele sinemisebenzi emithathu. Siyamadanisa, siyagandelela kanye nokujamela ibizo emtjhweni. Lesi sibonelo sokuthoma sesabizwana, sithi isabizwana samambala. Nanzi izabizwana zamambala esinazo. Asitjheje iimbonelo esinazo lapha. Bona, lona, yona, wona, zona, njalo njalo. Lokha nawufumana ukuthi ufumana umuntu asebenzisa ibizo elifana, igama elifana naleli ukuthi bona, lona, yona, wona, zona, vane sisebenzisa isabizwana samambala. Lokhu konke sikubiza bonyana sisabizwana samambala. Ekufanele sikutjheje ukobana azikapheleli izabizwana zamambala, kodwana lapha ngikuvezele iimbonelo ezihlanu kuphela. Zinengi izabizwana zamambala esizifumana elimini lesiNdebele. Lezi ziimbonelo zazo. Akhe siqale isibonelo esisemtjhweni. Nasi imitjho enesabizwana samambala. Abesana bavuke ngesamarimarima. Abesana lokhu libizo emtjhweni nofana sithi ihloko yomutjho. Ungatjho bonyana libizo nofana ihloko yomutjho emtjhweni. Abesana bavuke ngesamarimarima. Lokha-ke singafuni ukusebenzisa ibizweli, sifuna lijanyelwe isabizwana samambala, singasebenzisa ubona. Ubona lo uyokuba ligama elijamela ihloko yomutjho u-abesana. Qala lokha nasisebenzisa isabizwana samambala ke. Bona bavuke ngesamarimarima. Iyezwakala? Iyazwakala. Iyazwakala teacher. Bengibawa bonyana ke bengibawa bonyana okay, oyizwisisa ngconywana angiphe mhlamunye isibonelo lapha kusetshenziswa khona isabizwana samambala. Isibonelo esinye nesinye lapha sisebenzisa khona isabizwana samambala. Isibonelo Yes, sir. Ye Mahlangu. Abodade bahlezi, bese masizokusebenzisa isabizwana samambala sokuthi bona bahlezi. Ngiyathokoza Mahlangu, ihlala kuhle khulu. Abodade bahlezi, abodade lo ngikho esikubiza bonyana ihloko yomutsho kileyo mutsho. Lokha nasikhipha abodade singasebenzisa isabizwana samambala ubona, bona bahlezi. Ngiyathokoza Mahlangu. Kukhona omunye mhlawumbe onesinye isibonelo? Yes, sir. Okay, Mamthetho. Isihlahla siwile, sona siwile. Ngiyathokoza. Naleso isibonelo esihle, isihlahla siwile, sona siwile. Ngithemba bonyana siyazwisisa-ke ukubana isabizwana samambala siyini. Namhlalukwana, ngibona uphakamisa isandla. Nami nginesibonelo. Iye, sithini sakho isibonelo namhlalukwana? Usigwadi udlala iswazi ingoma nayiphumileko. Iye. Nasele sengifaka isabizwana ngizokuthi yena udlala iswazi ingoma nayiphumileko. Ngithokoza khulu naleso sibonelo esihle. Usigwadi yena sijamelele usigwadi loya ulibizo nofana ihloko yomutsho, lokha nakajanyelwa isabizwana samambala sithi yena udlala iswazi lokha ingoma nayiphumileko. Ngiyathokoza ukufikela nje, kuyatshengisa ukubana siyazwisisa. Siyokuragela phambili-ke siyokukhuluma ngesibonelo sesibili. Isibonelo sesibili sisabizwana sokukhomba. Akhe sitjheje-ke ihlathululo yesabizwana sokukhomba. Isabizwana sokukhomba ligama elihlathulula ukubandamelana kokukhulumako nalokho ekukhulunywa ngakho nofana ukukhulunywa naye ngendlela yokukhomba. Kutjho ukuthi lapha-ke uhlathulula ngendlela yokukhomba. Ngokungafani nesabizwana samambala, lapha vane uhlathulula ngendlela yokukhomba. Isibonelo singathi lo, lokha namhlathululako, angithi mhlawumunye abantu banengi bahlezi banengi, kodwana ufuna ukuhlathulula ukobana ukhuluma ngamuphi hlangana nabo babanengi njalo, bese umhlathulula ngendlela yokukhomba ukuthi lo nguye owebe iinkomo zekhethu, lo nguye okwazi ukudlala ibholo, laba ngibo engize nabo. Ngokufitjhazana sithi isabizwana sokukhomba sisabizwana esihlathulula ngendlela yokukhomba. Sona-ke sikhomba endaweni endathu, sikhomba eduze, sikhombe ibangana begodi sikhombe nakude, sikhomba indawo ezintathu. Ngizokutjengisa zona ngokuhlukana kwazo bonyana nasikhomba eduze ngiziphi imbonelo, nasikhomba kudana ngiziphi imbonelo, nalokhu asikhomba kude ngiziphi imbonelo. Imbonelo zisabizwana zihlangene nanzi: lo, laba, leya, leza, lezi, njalo njalo. Zinengi-ke zona imbonelo zesabizwana sokukhomba, njengombana ngitjhwile ukubana isabizwana sokukhomba sikhomba kathathu, sikhomba eduze, sikhombe ibangana nofana kujana, bese sikhomba kude. Akhe sitjheje lapha zihlukaniswe khona. Sokuthoma sitjheje isabizwana esikhomba eduze. Imbonelo: lo, laba, le, leli. Kuyazwakala lokha nawuphimisako ukuthi ukhomba into eseduze nawe. Ezikhomba ibangana, kudanyana nofana kujana. Lamagama lawo ungawasebenzisa womathathu. Ungathi ibangana, kudenyana nofana kujana. Womathathu siyawasebenzisa. Imbonelo zawo: labo, lelo, lezo, leso, njalo njalo. Lapha vane sewukhomba kudenyana kunalapha ukhona, ngokungafani nalesi esikhomba eduze. Eduze vane ukhombela into eseduze khulu nawe. Esikhomba ibangana, into leyo sele ikudenyana kunalapha ukhona. Bese sibe naleza ezikhomba kude. Isibonelo: laba, lesa, leza, njalo njalo. Lapha khona vane sesikhomba kude. Angazibona sizwana na? Yebo. Lezi ngizo imbonelo endathu-ke esinazo. Ufumana isabizwana sikhomba eduze, ibangana kanye nakude. Bengibawa ukubana munye angiphe isibonelo. Lapha sisebenzisa isabizwana esikhomba eduze. Omunye angiphe isibonelo lapha sisebenzisa isabizwana esikhomba ibangana. Omunye angiphe isibonelo lapha sisebenzisa isabizwana esikhomba kude. Mahlangu, ngibona uphakamise isandla. Iye, ngizokutjho isibonelo esikhombe eduze, isabizwana esikhombe eduze. Iye Mahlangu, ngaragela phambili. Iye, abasegwabo laba. Abasegwabo laba. Ngiyathokoza Mahlangu. Lapha vane ukhomba into eseduze khulu, nawo bakhombela eduze, abesegwabo laba. Ngibawa ezinye iimbonelo embili zamaswaphela esikhomba kujana nalesi esikhomba kude, esikhomba kujana nalesi esikhomba kude. Onesibonelo? Khumbula iimbonelo esinazo hlangana nalezi ezikhomba kujana, vane sikhombela into ayisikude khulu, uyibonela eduze nyana, kodwana godi ayisiseduze nawe khulu. Namhlalukwana? Namhlalukwana unesibonelo? Gugu? Mahlangu? Unamhlalukwana ngasuthi Inkomo lezo. Inkomo lezo. Lapho-ke inkomo ufumana ukuthi azisiseduze khulu. Lokha naziseduze khulu bese ukuthi inkomo lezi, kodwana inkomo lezi zilibangana, kodwana nofana zikujana kunalapha ukhona. Ngibawa samaswaphela isibonelo lapha ukhomba kude. Isibonelo lapha ukhomba kude. Siyakwamukela Mahlangu. Ya Mahlangu, ungangiphi isibonelo? Inkomo leza. Inkomo leza. Ngiyathokoza Mahlangu. Lapha vane sewukhomba into ekude nawe, ayisikujana, ayisiseduze, kodwana ikude khulu kunawe. Inkomo leza zidla emangweni. Ngiyathokoza-ke. Nje siyokuqala isibonelo samaswaphela sesabizwana. Isibonelo samasaphela sesabizwana sithi sisabizwana sokubala. Khumbula sinesabizwana samambala, isabizwana sokukhomba, nje-ke sikhuluma ngesabizwana sokubala. Isabizwana sokubala sona sisabizwana esitlhadlula ubungakho baloko ekukhulunywa ngakho. Kutjho bonyana uhlathulula lapha ngendlela yokubala, ukhuluma ngokungakho ukuthi into lesikhuluma ngayo ingangani. Isibonelo singathi noke, boke, zoke, woke. Lapha vane uhlathulula bonyana lezi zinto okhuluma ngazo ukhuluma ngezinto ezingangani. Nawuthi boke laba beza lapha ekhaya, kutjho ukuthi uyabahlathulula ukuthi isiqhema lesa sisoke, akunamunye ukutlhayela nofana wokusala, beza ekhaya. Akhe siqale lapha sisebenzisa khona emtjhweni ke. Abobamkhulu bembethe iinjasi, boke bembethe iinjasi. Uyabona ukuthi sisebenze ngendlela embili la, sisebenze ukuhlathulula ubungakho, sabuye sajamela ihloko yomutjho emtjhweni, sijamela abobamkhulu. Abobamkhulu sesibakhiphile, sesiyabazi. Sisebenzisa isabizwana sokubala ukujamela igama nofana ibizo elihloko yomutjho abobamkhulu. Sele sithi boke bembethe iinjasi, sesibabala boke, kodwana sibabala ngendlela yokuhlathulula. Isibonelo sesibili, izinja zibanga itjhada ngaphandle. Siyazikhipha-ke ihloko yomutjho, sisijamelelisa ngesabizwana sokubala. Zoke zibanga itjhada ngaphandle. Ekufanele ukutjhejeke ukobana akusizo zodwa iimbonelo lezi esinazo. Zinengi iimbonelo esinazo, kodwana lapha bengikuvezela iimbonelo ezimbalwa ukobana siwonge isikhathi. Lapha usifumana sisetshenziswa emtjhweni, uyafumana sijamela ihloko yomutjho emtjhweni begodi sihlathulule ngendlela yokubala. Nanzi iimbonelo embili engikuphe zona. Abobamkhulu bambethe iinjasi, boke bambethe iinjasi. Izinja zibanga itjhada ngaphandle, zoke zibanga itjhada ngaphandle. Arha-ke, lezi ngizo izabizwana ezintathu esinazo elimini lesikhethu isiNdebele. Okwanje ngizokuvulela imibuzo. Lokha nawunombuzo ngibawa ubuze. Nangekho onombuzo bese ngizonipha umsebenzi. Umsebenzi lo kuyoba msebenzi wekhaya. Engifuna ningenzele wona emsebenzini wekhaya kukobana ngibawa uhlathululo ukubana isabizwana siyini. Ungiphe inhlathululo zembili. Ungiphe ihlathululo yamva nje nehlathululo yakade njengobana ngizihlathulule zombili. Bese ungiphe imbonelo endathu zezabizwana. Ungitshele bonyana isabizwana izabizwana endathu esikhulume ngazo namhlanje isabizwana siphi nasiphi nasiphi. Bese ungipha imbonelo embili kusabizwana esinye nesinye. Angazi bonyana ukhona onombuzo. Mahlangu? Ingabe tishera kuyakhonakala ukobana sisebenzise izabizwana ezimbili emtshweni munye? Iye, ungafumana bonyana sisebenzisa izabizwana ezimbili emtshweni munye. Isibonelo, ngingathi abobamkhulu beze neenkomo zekhaya. Bese sisebenzise izabizwana ezimbili. Lapha-ke siyokusebenzisa isabizwana sokubala nesabizwana samambala. Sithoma sijamelelisa igama abobamkhulu. Sithi bona beze nazo zonke zekhaya. Kutjho ukuthi lapha imutsho wethu wokuthoma besithe abobamkhulu beze neenkomo zonke zekhaya nofana beze neenkomo zekhaya. Bese nasijamelelisa amabizo lawo sithi bona beze nazo zonke zekhaya. Ekhaya. Iye, ngombana sesazi ukuthi sikhuluma ngeenkomo nabobamkhulu. Abobamkhulu ngibe beze neenkomo. Sikhipha abobamkhulu, sikhipha iinkomo, sithi bona beze nazo zonke zekhaya. Iye, uyafumana lapho isabizwana zisebenza zimbili emtshweni munye. Ukhona omunye unombuzo? Nangabe asinawo umbuzo, ngithanda ukunithokoza nonke ukufika esifundweni sethu sanamhlanje. Ngokuthatha isikhathi senu nonke nilise izinto ebenizenza nizo ukufunda okuthileko ngelimi lesiNdebele. Ngithemba bonyana kukhulu esikufundileko begodu sizakuhlangana godi emfundweni zethu ezilandelako. Ngiyathokoza. Thokozile. Ya, khe ningisizeke, sisave njani ividiyo le? Stop. Ye? Stop. Stop recording. Stop iyaphezulu la ku-more, click ku-more qeda lana uzokubona u-stop, i-stop. Oh, ngiyayibona. Ngithokozile bakwethu. Ah.